Yaba mfowethu, kanti nani lithatha lolu hlobo labangane lolu olujabulayo manisenkingeni nenkinga lo mngani wakho ziyajabula lo mngane lo. Lolu hlobo labangane oluthi mangabe unodaba olusha ajabulela ulwazi kuqala ukuze ahambe lufafaza kubantu abarongi abaziyo naye ukuthi abakufiseli kahle wena. Niluthathaphi lolu hlobo lolu? Luthathwaphi kanti lolu hlobo? Ngoba inalo mani. Akekho umuntu ongenalo lolu hlobo lomngane olu-cruel, olunonya. Hayi, umuntu ekubuza impela ekubuzela ukuyotshela isitha sakho. Isiphi-ke isitha esingcono phakathi kwalezi zitha zombili, lesi esikubonisayo ukuthi isitha sakho nalesi siwumngani wakho esingakubonisi ukuthi-ke sisitha sakho esizenza umngane. Isiphi isitha esingcono la? Ngifuna ukubulala umuntu o-wrong.